isikhathi sama-favors phelile shit kanti anikhathali na No. siphelile isikhathi sokuthi sifuna iRwanda idla bobani Yazi- siphethe umadala manje shit Eish. siphethe umadala lento ukuthi ngakutshela ngathi isikhathi sama-calculator atiseko ukuthi badlala Asisazi kanjani ukuthi isebenza kanjani no calculator. walimala ingqondo sheni so namanje usacabanga ukuthi siphethe umadala manje yonke into ihamba kahle sheni unikeze umadala i-credit Yeah. ithi nginikeze umadala if njengoba ngisho if it was before like kubafana sisadlala phambilini Yeah. nabo Lesotho kanje bekumele ngabe sidonsa nzima I'm telling you but manje abo Lesotho akusima team esingakhompyutha nawo guys ngifuna ukuba honest Sisuka kude bobo. serious Sisuka kude. angifuna ukubheka iNigeria ukuthi sidlale njani nayo first round yethu nabo le we understand sikhonile ukuthi sithola ama point kubo Yeah. so kusho wona ukuthi uHugo Bros wenza umsebenzi wakhe alright even though ngazi ukuthi singama South African kuma selection wakhe siyamdoubt and siyamgceka sithi why a choose abadlali abafana nalabo why angathatha ubani nobani but at the end of the day usinikeza ama results and usprove wrong umadala bafana played very well Shane but ngiyamnikeza umadala Shane onenkinga nomadala uye ungathathi kahle ekhanda angifuni ukutshela manga mazoba nenkinga nomadala amina lento yithi nedala Shane singamani sikhulume ngomadala singamani simquestion because ipolitiki ihlala ikhona but Hugo Bros ngiyacabanga mazoshiya sizomkhumbula Shane not saying akekho coach ozofika enze kahle ukudlula yena but so far so good ngo coach ama decision wakhe awathathayo akayi ngokuthi uShane uzawuthini wenza lento afuna ukuyenza ngesikhathi sakhe uyamthola because at the end of the day usinikeza ama results and simlindile ukuthi angaphumeleli bese sikwazi ukum-attack but uNkulunkulu wenza izinto ngendlela yakhe uyabona Sebenza imfihlakalo siloko siyawina Thabi so into enhle le Shane Opa made you a bucky. It's not a bucket. It's a Hilux.